inkosi. Bazalwane ngibingelela nonke egameni lomfeli wethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane oqala ngicela ukuxolisa phambi kaNkulunkulu. Sithi isikhathi bazalwane bese singasadibani. Bazalwane hayi ukuthi uNkulunkulu angisamthandi noma ngiyamgabaza. Bengisesempini bazalwane. Kodwa nje ngibonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga nje ukuthi angizange ngidede kuye. Yazi bazalwane kubhlungu kuba mdala. Ngangijahile ukuba mdala ngithi yazi mawumdala wenza into oyithandayo. Angikuzwile ukuba mdala ukuthi kubhlungu. Ngakujaha ngitshela ukuthi yazi mawumdala mawuthi ngifuna ukuya shop ngiya shop. Mangithi ngifuna ukuyaphi ngiyaphi. Angikuzwile bazalwane ukuba mdala kuningi okwenzekile empilweni yami. Kulamaviki nje singabonani bengize ngisaba ngisho ukubika kwaBujala uthi cha baBujala namhlanje futhi angiphumelele. Ngoba inhliziyo iyafisa benithi noma ngizwe ukuthi yazi abazalwane ke manje sebehlangene. Engizwe ukuthi khona okushodayo empilweni yami. uNkulunkulu bazalwane ngiyamthanda kakhulu. Ngicela ningadideki angizi ukudeda kuNkulunkulu ngizwe kahle. Kodwa nje engiphamisa kuye ekuba mdala bazalwane kubuhlungu. Yazi ukuthi zenzekile ziningi zenzekile azikhulumeki zenzeke empilweni yami kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu angipha wona wokumazi yena njengomfeni wethu. uNkulunkulu umile ngakimi azange angishiye. Yazi abangani bayashiyana. Ihlobo mawusenkingeni ziyaqhela. Ngisho abasondele kuwe mawususenkingeni inkingi isikuficile bayaqhela. Yazi bazalwane kukho konke akukho engizokubonga uNkulunkulu ngaphambi kokuthi sithe noma zenzeka izinto ezinye beyishaya nje futhi kushayeka kanganaki. Kodwa ayikho into eke yafike yagxila kimi njengonomntwana womfana. Umntanami una 27 years firstborn. Ngeke ngaphatheka kabi kakhulu umntanami bemshayile. Yazi abantwana bethu abazi ukuthi if kwenzeka into kubo yena engasithola isikaso ukuthi siyabonakala siyalapheka. Kuwe mzali masifika sifike sishaye sigxile asisuki asilapheki ngoba abantu abasiboni singaphakathi. Umntanami usestagini sakhe nami angazi konke nginikela uNkulunkulu futhi ngibonile ukuthi ukube isandla sikaNkulunkulu besingekho lapha ngabe ngimncwabile 2 weeks back. Ubanjwe inkunzi bebeyiphumele endaweni zabo abantu abayiphuzelayo. Mabebuye ebusuku ngo2 babamba inkunzi. Yena kunenkani yokudala. Lode hamba naye wabanika ifoni. Yena eyakhe wathi nizoyithola mangifika. Base bethi hayike sizokwenza lokhu othi asikwenze. Bamshaye bazalwane to the point ukuthi ebengasakwazi kwenzana amehle bevalekile umlomo kwanami ngithe ngifika ngumzali engezwe ukuthi kubhlungu bamdala ngoba yena uzwa amapain yena kayizwa lento mina engizwa kimi ngaphakathi ngomusa kaNkulunkulu vele babethi bamshiye ufile kodwa uNkulunkulu isandla wasiphakamisa futhi kwaphakamisa isandla sikaNkulunkulu vele bese umuntu ongathi akasekho ngoba wamthatha wamthola ufika ombeka endlini waphaphama kanti ade equlekile. Bathi bamthatha bamusa eclinic wathangishi. Wathi ngicela ngingamtshela uma ngoba uzolokho ebuye ezolokho ezomthethisa la. Ngicela ningiyeke. Nangempela bamlalela uthelele embedeni kusho ukuthi ebophela ngaphakathi. Ngoba uphapha babangitshele mina umuntu ikhanda selu round nje. Liyaqhubeka liyavuvuka. Kodwa nje kukho konke okwenzekile uNkulunkulu wawenza umusa uphakamisa isandla sakhe. Iwona amandla kaNkulunkulu ngizowabonga ukuthi uNkulunkulu ungisizile. Uyena mfana enginaye yedwa. Kodwa nje bese kusho ukuthi ngokwabantu bese bethi baqedile. Kodwa uNkulunkulu walo. Bazalwane ngizophakamisa lokho kubonga. Ngisesempini, ngisempini, impini yobumnyama. Kodwa uNkulunkulu uma nami akukhulumeki ngendlela engikuyo kodwa nami ngiyathemba uNkulunkulu uzongisikelela ngiphephise phansi kwamaphiko akhe zize indlula inhlupheko ngoba inhlupheko ezesikhashana ziyandlula yikodwa nje bazalwane engizokusho phambi kwenu ngicela ningibekezelele akukhulumeki into enguyo kodwa uNkulunkulu yena uyazi ngiyanithanda uNkulunkulu ngimthanda kakhulu futhi ngiyambonga umusa wakhe ukuthi angiphumusa ukuthi ngingene enkonzweni ngoba ukuba ngikholwa
kusho ukuthi ngabe angisaphile nasemhlabeni. Bazalwane ngiyabonga. Amen.